Siyabulisa kumhlaba, siyabulisa kumazwe ngamazwe, siyabulisa jikelele kumhlaba wonke. Abanye-ke bayamazi lona ngudokotela umshayi wezitha lona. Kuzabe kuthi uhlabe ngelahlabe hlabe ngophondo phansi ibuye nodaka. Hayi madoda, hayi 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 inkunzi ke lena bayazi. Eastern Cape iyayazi. Mina ngimile endaweni yaseTolofiyeni, Eastern Cape kwindawo yaseKing Williams Town. Kodwa madoda namuhla hayi konakele angihambi ndedwa. Hamba nensizwa. Hayi. Hey, ngihamba nensizwa engumthandazi. Bayibizwa Sithunywa sohlanga. Hayi, le ndoda mina ngazi ukuthi le ndoda ibamba umuntu athi hayi. Andikho lapho. Awuzazise khehla. Ungubani ebantwini? Okay, dokotela esi sisithunywa sohlanga. Hayi, Imfihlakalo yasemaphakathi iminyana wenza yini? Hayi, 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 hayi madoda. Sibingelele siyabulisa kumhlaba wonke jikelele. Yes. Njengoba senditshilo ndithi sisithunywa sohlanga esi. Silapha eMonti. Into esizoyenza apha sizothandaza. Nkosi yami. Sizothandaza. Sihlangene nje nodokotela sizothandaza. Kahle kahle into esizoyenza na dokotela kuthandaza. Sizothandaza. Awu madoda. Kuningi kokuzayo, ikhona into ezayo, ikhona into ezayo, ikhona into ezayo. Kodwa okwangoku Awu, madoda. sizothandaza. Yeah. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Into endifuna uyithetha ndifuna ukuthi phakama. Yes. Phakama uphumelele, uphumelele usikeleleke uye kwizinga elingentla, kwizinga elingaphezulu. Andiyazi ukuthi yintoni obhizi yiyo, yintoni eyenzayo, mhlawumbi unebhizinesi unaloo nto unayo. Njengoba sithandaza njengangoku ndifuna ukuthi phakama. Ndifuna ukuthi phumelela. Ndifuna ukuthi sikeleleka. Enkosi kakhulu. Okay. Insizwa lena engumthandazi madoda. Mina ngudokotela umthandazi. Kodwa sikhombisa ukuthi makubanjwenwe usiya endleleni yokunceda abantu ukuthi abanjiswane. Njalo dokotela. Enayo awunayo. Onayo anayo. Njalo. Okubalulekile akuphumelela abantu bancedakala abantu. Hashtag ayikho inkomo yokuthoma. Yami inamba niyayazi ke madoda 067 94 69 570. Anditholakali ngo-6 ntambama kodwa nditholakala ekuseni 6 ntambama iyavama. Ye mfowethu ufumana kaphi wena inamba? Okay, uba undifuna uthi 063 280 4190. Sisithunywa sohlanga. Ungafowuna ususela kusasa ngo-6 uyotsho late ngo-6. Ufowune uthi ndoda kaThixo umprofeti. Ndihlolele. Hayi. Nangi. Asivale. Asivale. Sisothandaza kodwa sikhombisa abantu ukuthi siphethe impilo, siphethe ichiza, siphethe umthandazo, siphethe umnyaka. Kunjalo. Siyabonga.